Yo, with your boy M. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngiphethe uSibongiseni bringing umuntu wakhe uNelly. Let's get into it. Sanibonani, igama lami Sibongiseni. Ngizela kule show ngoba ngifuna ukuncedwa. Umuntu wami ufuna ukungishiya. And ngiyacela ukuthi nibe nami. Ngicela ningincedise nami nibe nami. Ngiyabonga. Yo, with your boy M. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngiphethe uSibongiseni la esayidini lami nomuntu wakhe uNelly, right? Mina ngisharp. Uyazi uzele kule show yethu. Bengithi uyadlala kanti userious ungilethile vele kule show. Awungitshele the whole story ukuthi kuba noqale le ndaba. Akasitshelanga yonke into iphelele. Uyasho nje kuphela ukuthi ufuna ukuhlukana naye. That's what we know. The reason why. Kasho ubhuti. Ithi sizwa manga akhe ukuthi uthini ke ngizophendula ke if right or wrong. Ngoba isikhathi sikhuluma thina umkhulumisi. So how did he manage to get you here? Hayi ngumtshele ukuthi ngiready for nina if ever decide ukuthi angilethe kule show cause mina ngiyazazi ukuthi ngiclean. Yeah, uye nje bekayenza lezi snacks. That's why ngibuza ukuthi explain the whole story ukuthi kwenzakalani. Okay, ungasicazela mhlambe uthi okay why usilethile? What's the story ngomuntu wakho? Sanibonani bafethu, igama lami Sibongiseni njengoba bengichazile. Okay, into engayisho, into esibangayo nomuntu wami iyodwa. Sibanga nje ukuthi mina ngihlezi ngibuye ebusuku. And ubuya wami ebusuku angisana sikhathi sakhe, anginasikhathi sabantwana. And njengoba nginasikhathi sabantwana kanje, kwayena manje uyabalisa bona. Manje mina ngisaba lokho ukuthi uyangishiya. Ufuna ukungishiya, uyangishiya vele. Ufuna ukushiya ngoba ufika late emsebenzini. Ngibuya late emsebenzini and kukuthi okay ngiyakuvuma lokho. Angeke uthi uyindoda ubuye endlini uphethe 10 rand ekubeni kuukuthi uceda khola namuhla. Uphethe 10 rand. La uzi 10 rand nayi ngayikhipha ngikubonisa. Engina. Noma kholile ubuya phethe lo 10 rand. Uzongitshela ukuthi umsebenzi uqala ekseni yena ubuya endlini ngabo 2 ntathakusa. Ubuya anuka utshwala. Umsebenzi wakho uphi loyo? Ngicela ukuthi nami bangiqashe. Nami ngiyawuthanda lo msebenzi wakhe. Ayibona nayi angeke ngikhuluma naye. Uhluleka nanokondla abantwana ayikho into ayenzayo endlini. Ayikho. So mina ngizotolerate yonke le nonsense. So yiko ufuna ukumshiya? Ngifuna ukumshiya ngoba futhi ubusy khona nabantu abusy nabo. Mina kumele ngihlale ngihlobise endlini. Ngibe ipali yena busy yenza izinto zakhe ngaphandle snacks. Nkosikazi wami ngisacela ungixolela kodwa. Hayi mina ngikhathele. Sibongiseni kunomuntu ozwana naye. Kuba abosisi nje ngihlangana nabo kuphi masitshwaleni. Kuyenzeka vele ngidlule khona, ngidlule ngendlela kodwa ngicela nje Uyajola ngaphandle. ukhona vele ngibhizi naye. Ukhona ngibhizi. Ngifuna ukuthi ngihlale yonke nonsense. Ngihlale yonke nonsense. Ayikho into oyenzayo endlini lo nalo msebenzi ngabe uyayekela nje ngoba ayikho into oyisebenzelayo. Njalo ufika endlini uphethe 10 rand. Awuthenga ukudla ayikho into oyenzayo useless uyeke lo msebenzi. And mina ke nami for information ke nami sengizitholela umuntu but and ngifuna ukuphuma right wu. So nomuntu Sengumtholile ayinayo ubhizi ngaphandle. You can play the game. Aza ngashona ngiphila. Uzenzile ukhalelwa. Mina but ami ngumtolerate lo muntu. Ngumtolerate sengi right. yini engaka yenzile beside ukufika endlini ngo ntathakusa? Ayikho into asiza ngayo endlini. Akathenga ukudla, akabhadala ischool fees sabantwana, ayikho into ayenzayo. Usebenzelani umuntu onjalo? Imali yakhe ayiboni. Angiyiboni njalo ubuya esikhwamena noma ngithi ngiyayikhuthuza ibruko lakhe ngihlala ngithola ama 10 rand. Mara ubuya amanzi ba phansi umanzi. So mina kumele ngibekezele yonke lento le. Uxolisa akusiza ungitshela ukuthi uzobaletha labantu. Ngathi ubalethe. Benganayo choice. Ngoba ngiyabona ukuthi vele uyangishiya sithando sami. Ngicela nje umusa wakho. Uzimisela ukuchange? Uyamuzwa So yini awuzimiselanga kanti ukushintsha? Kunzima. Yini enzima uthi ushintshe?
Shuthi mina mangake ngithi nje ngandlula nje ngasesportini ngivele ngene. Bese mawufika endlini ufuna ukudla. Lokho kudla ubani kumele afidane nawe kodwa uyasebenza. Angisebenzi mina imali egrant abantwana but kumele ngiloko business supportana nawe. Indoda engake endala. Uhayi mina ngicela ibreak sengiright bhuti wami. Nizimoshele nje nesikhathi ukuzala kanjelanga the whole story ukuthi uyoqale yonke nonsense. Sithandwa sami ngicela nje kusale sekuphela. Kodwa nje ungangishiyi. Hayi mina sengiright ngobhuti. Uzoya kanjani ukushiya ngoba uyaphuza ufika late endlini. Unabantu ngaphandle uyajola. Awuboni ukuthi kwamele ushintshe lokho. Makaqhubeke nalomuntu amtholile. Ngizokushintsha kanjani? Makaqhubeke naye. Ngizokushintsha kanjani? Ungangibizi isithando sakho. Ngisithando sakho. Labantu ozwana nabo wawungabayeki. Ngiyafuna ukubayeka mara ngazi kanjani. Uyabona ukuthi umoshele nje isikhathi. Umoshele nje isikhathi kuniletha la. Ngisecela ningisiza kodwa umuntu amangashiyi. Angisho umuntu wakho omusha omtholile. Hayibo busy naye angifuna ukugula mina. lo muntu omusha umthole kuphi eTavern? Uyasebenza umuntu wakhona. Uyasebenza. Yeah, maybe uzoyitolerate nonsense yakho mina ayingikhathele. Manje uphuza yonke isalary. Ngithi ngihola namuhla manje mhlambe ngabo ma3. Mangishayisa ngo5. Hayi. Angazi u7 ushaya sengimanzi inte. Imali ayisekho. Wawangayiphi umuntu wakho imali ukuthi akubambene? Yilapha engilahla khona. Kodwa ngiyacela sithanda. Manje yini ezokwenza ukuthi angakushiyi umuntu wakho? Important nayikho important nengane zakhe azikho important. Manje ngizengixole nix ngiright mina. Angisakufuni bhuti wami hayi ngiright. 2 years zonke ngitolerate nje nonsense. Kodwa le ingane sinazo. Hayi ngiright. Hayi ingane ayithi yimi engizondlayo wena kuyafana ukuthi angazi ngizoyibeka boyi spam donor. Good for nothing. Good for nothing ngiright. Bhuti wami ngiright yazi unimoshele nje isikhathi ngokuthi anilethe la. Mina uyamyeka vele uyamtampa ngoba bekathi awusamkhulumisi kwasha kwacima bengamkhulumisi vele bengasamphakeli nokumphakela ngoba ayikho into ayenza endlini ngibuye ngilale umuntu osebenzayo uhlala nokuthenga itoiletry insipho yokugeza hayibo uthatha izinto zabantwana the way awunamahloni awuna pride indoda engaka hayi suka awuboni ukuthi kwamele ushintshe lento yenza izenzo zakho ngiyafisa ukuzulungisa angazi ngenze njani bhuti wami mhlambe nawe ungangiphi advice utshwala mhlambe kwamele ukutshwala kucala ngibe right ya ngoba into ekudlela imali angithi le into engidela umkholo wakho wonke ungaphelela etshwaleni ungacabangela ekhaya lodwa angazi ngipha abantu abayingakho imali kodwa nje ngilanga lodwa umkholo usuphelile mangibuya nanayi imali umnandi uyikhipha kubona onkroyi bakho kunokuthi usupport abantwana kuma kumele uyikhiphe endlini inkingi ubusiness cabbage zakho hamba kuze uyohlala nazo mina ngiye right hayi ngiye right bhuti wami ngaze ngalahlekelwa ukhona nje lana nje ngiyothatha nje ngokwami nje bheke ngicela ubheke uphethe 10 rand uze uyayikhipha angishimo ngizoyenza ne 10 rand mina hamba uzobona ukuthi uzoyenzani ngayo manje lo muntu omusha ozwana naye athini ngezenzo zakho okay azange ngimtshele ngokuthi nginesithandwa sami engihlala nasendlini akazi ukuthi unomuntu othandana naye so mina mangifikile nje umuntu ukuthi okay sharp lokho nako asisebenzise bona umuntu waseTavern vele uyazi lahlala khona ngazi kahle kodwa akazi akubuza ukuthi akazi akufuna ukuvakashela ngoba wonhlala nomuntu phela no okay yena ngeke ngamtshela ukuthi nginomuntu mara akamazi yabona so masihlangene sisuke eTavern siye kwakhe silale khona nasekuseni ngiyabuya uyalala khona kanti that's why ubuya ngabo ma 2 am usuke so right so usuthi so udlile ne usikhohle ukuthi khona ubashile endini wabashilanga nemali esinkwa hayi mina bhuti ngiright yazi ngiright ngila ya ngiyabona vele ukuthi lana akunaki ukuthi ungalungisa vele la ngoba akazimiselanga ukulungisa into yakhe ayenze wrong ku makaya kushipini queen yakhe la itholile ngithi busy nayo umfida ngotshwala uyambothoza uyazibona ukuthi unjani ngiculi in my time
Mshini. Hamba udlala naye uzokutolerate. Mina ngi-right. So manje seku-official ansekho akusase couple. Nithi mangisuka la ngiyothatha kungokwami nabantwana bami siyahamba ngibuyele ekhaya. Nasekhaya angixoshwanga futhi. Sibongiseni. kunzima Wena kwamele uzilungise nje kuphela ngoba usisi nami kuuye bengizovele ngihambe. Akuna next engalunga la. Ngendaba yotshwala, utshwala kumoshele yonke into. ungafundi lalela umuntu omthandayo kuphela ungalokho elibhizi ulandelelana nabo konke naku manje Ubona manje sekulate masakusasiza. Sekulate. Kuwe bekathi uyashintsha. Tolerate dala. Hayi bengamnikeze enye chance manje angithi sekakushilo ukuthi ukhona i-shipping queen yakhe. So makaqhubeke ne-shipping queen yakhe. isithando sama yikho Yokungibiza ngesithandwa sakho, angisisithandwa sakho. Kusho ukuthi sekuphelile vele. noma ngisacela ungikhulumela bo Akuna next engakhulumeka la ngoba nawe awufuna ukushintsha ngithola. ngingafisi ukushintsha Mara so unomuntu ozwana naye. Unomuntu ozwana naye. Mhlambe mangasekho usisi uzozicabangisisa kahle ukuthi okay. okay ngisale Umuntu angithi umthanda sekahambile umuntu. Shipping queen usaluwedwa kanjani? Umtshele ukuthi amove in. impilo esifunayo le okay abantwana bona Abantwana bayenzelani laba abantwana ungibuza ngabo ngoba bayenzeli next. kodwa bakhona inhlizweni yami Hawu, enhlizweni. Makumele ubafide uyahluleka. Awungiyeke umuntu wenkosi. Awungiyeke. Awuthi nami ngiyivale ngoba vele akuna next ezolunga la. Ayikho bhuti wami. It is what it is before it was what it was. Your boy Am. Don't forget to like, subscribe and share. We out.